Nkosi, nangu mama nomfowenu bafuna ukukhuluma nawe. Uthi uJesu, umamami nobhuti wami uyabuza. Ukho ukukhomba wona ama disciples uthi nina ningoba ningomama nobhuti wami. Yeah. Uthi omlalelayo ubaba usezulwini uyena ubhuti wami, uyena ubaba, uyena usisi wami. Shuthi ngaphandle kwe-obedience siyayikhohlisa uma uthi mina nginesabelo kuJesu noma uJesu ungubhuti wami. My God. UJesu lenzile umsebenzi ngegazi lakhe, wageza wahlanza. I-obedience iphi? Ikuphi i-obedience? Yeah. Uyabona ukuthi indlela isekude kanjani bazalwane. Lack of obedience, silahle konke, nasezulwini sizojiniswa. Hayibo. Ngoba ezulwini i-obedience esebenzayo. Kunjalo. Iy'ngelosi ziyamlalela uNkulunkulu. My God. Zihlezi under i-obedience. Yeah. Thina emhlabeni kube uthando. Show love for Jesus by obeying him. Yeah. Show love for Jesus by obeying him. Yeah. Uthando lukaJesu. Cela sivule incwadi kaJohn. John chapter 14 verse 15. Wezula ndele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. John chapter 14 verse 15. Thank you, Lord Jesus. Haleluya. Haleluya. Siyafunda bathandekayo. Sifunda incwadi ngokaJohn 14 uverse 15. Haleluya. Haleluya. Uma ningithanda niyagcina imiyalo yami. Haleluya. My God. Uthando lukaKristu. Yeah. Ilona elizosilinda ku-obedience. Yeah. Amen. Igama lithi lapho ilona eliyi-umbrella kuwo wonke umuntu nakuyo yonke into. Amen. Bengithi ngiyamthanda umfundisi. Uthando love. Jesus. Ngaphansi kwakhona khona i-respect. Yeah. Ngaphansi kwakhona kukhona i-obedience. My God. My God. Ngokuhlukana kwabo ngaphansi. Jesus. Kodwa mawuthi uyamthanda uJesu. Yeah. Ingekho i-obedience awumthandi uJesu. Yeah. Hallelujah. Amen. Athi lawa amanye ngizowafunda, sizofunda only two because isifundo sethu singathi side kancane. Athi uMateyu 22 verse 23, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Hallelujah. Thanda uNkulunkulu wakho, inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. That's good. Ngesoul yakho yonke. Nangengqondo yakho yonke. My God. Yazi moyibuka le verse noma uhlaziye, aliniki isitha i-chance sokuba khona empilweni yakho. Yeah. Power. Umuntu uphila ngezinto ey'ntathu. Kuba yi-spirit, kube flesh, kube usoul. Yes. Mawumthanda uNkulunkulu uyafida konke. My God. Ufida even usoul. My God. Ufida even ingqondo yakho. Imizindlo nemicabango yakho. Uyothi uNkulunkulu mehlele esihlalweni sokukhulu seyibuka. My God. Yamukeleke kuye. Hallelujah. Leli vesi lilodwa alimniki uSathane indawo. Love the Lord your God with all your heart and with all your mind and with all your soul. My Jesus. Ngaphandle kwe-obedience. Yila umuntu awakhona. My Jesus, yeah. Uya umuntu ngenxa yokuthi akafuni ukulalela uNkulunkulu. Isona-ke sona esikhulu sokuqala bese kwenza okunye ukuhleba, ukuthakatha, ubufebe nani nani, kusuke sekuyibubi. Yebo. Ungalaleli uNkulunkulu. Yes. Leli vesi lilodwa alimnikeza uSathane indawo. Hallelujah. Amen. Engathi singazidla ngakho. Yes, Lord. Yazi i-commandment Yeah. anikeza abafundi bakhe uJesu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Obedience is a critical part of Christian. It is associated with faithfulness. It is set side by side. Kuyahambelana. All right. Faithfulness ne-obedience. Into eyodwa. That's good. Ngaphandle kwe-faithfulness awukwazi ukumaintain i-obedience. Oh yes, Lord. Amen. Because wena kusho awumthembi uNkulunkulu wanawe futhi awuyisithembi. Hallelujah. Awuthembekanga, I mean. All right. Hey, my God. Haleluya. Amen. Ngike ngahleka nje la ngibhala le message. uNkulunkulu ngiyaphuma ngifundise kulonyaka ophelile siyothenga isinkwa. Ngiyamtshela ngithi mina uthi uNkulunkulu ufuna ngithembeke kuye. All right. Hallelujah. Uthi ufuna ngithembeke kuye. Hawu, ngayo yonke indlela. Jesus. Uzangitshela ukuthi uyakwazi ukuthembeka kumuntu kodwa kimi awukwazi ukuthembeka. Kanjani? Oh, my God. Hey, my God. Kanjani ukuthi ungenza into umuntu ungakwazi ukuyenza kuNkulunkulu? My God. Oyena futhi impilo yakho. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ngiyahleka bese bazalwane. Bese nginikeza le message ukuthi nayi obedience ihamba ne-faithfulness. uNkulunkulu kwezinye izikhathi akakwazi ukusilwela because asikho faithful. Yeah. That's good. Asikho ku-faithful kuye. That's good. Nakuthina futhi Hallelujah. asikho faithful. Lokhu esikhethile asikwazi ukuma kuko. Hey, my God. Asikwazi ukubambelela kuko. Yes, Lord. My God. Ingakho uthola umuntu ekhala, "Hey uNkulunkulu mina, hey, hayi akangilweli, akangithandi." Uney'ndlela zakho wena. Yeah. That's good. Hey. Iy'ndlela zakho. Ngike ngakhala nami kakhulu ngathi uNkulunkulu yazi unama-demands amaningi kumina kodwa manje wenza into ey'ncane kumele wena. Wena uney'ndlela zakho wena. Hey. Uthemba amandla akho futhi. Hey. Yeah. Iyo-ke leyo nto ehamba ishaye endleleni. Oh, Moya Ongcwele. Ishaya umuntu angakwazi ukuya phezulu noma ukuya phambili, uqhubekela phambili uNkulunkulu. Jesus. Akakwazi ukukhula ngenxa yokuthi uthemba amandla akhe. All right. Akathembekile futhi awuthembekile kuNkulunkulu, awuthembekile kuwe, awuthembekile kuNkulunkulu. Hallelujah. U-Exodus ngithanda la ngase ngikhothe izwi la Exodus chapter 23 verse 22. Ngizoqala nje ku-21. La uNkulunkulu wayenikeza khona uMose ingelosi ekhipha khona abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ebesezweni lesithembiso. All right. Lithi, "Carefully obey everything the angel says, because I am giving him complete authority and he won't tolerate rebellion." Hallelujah. Jesus. 21 loyo. 22. "If you faithfully obey him, I will be fiercely enemy of your enemies." Hallelujah. Unkulunkulu akakwazi ukulwela izimpi zakho ey'thini zakho because wena awuthembekile kuwe, unento oyikhethile. Sahlala uthi uhleli kuye kodwa uhleli kuye. Awukwazi futhi ukuthembeka nakuye. Ngiyacabanga namhlanje wonke umuntu uzohamba mhlawumbe utholile i-answer yakhe ukuthi yisiphi isizathu uNkulunkulu. Esenza ukuthi angamlweli. All right. Into engiyithande kakhulu kwathi shumayela uMakhuzwayo nge-20 nge-28. All right. Wathi unyaka wempindiselo. Amen. uNkulunkulu uzophendula noma uzophindisela. My God. Only if uhlezi ku-obedience yakho. Hallelujah. Let's go. Let's go. Yes. Obedience okay. Amen. Obedience okay. Yeah. Ufuna uku-experience uthando lukaJesu. My God. Obedience. Hlalani kimi namazwi ami ahlale kimi. I-obedience leyo. Ugcina lokhu Jesu akuyalele kona noma akushilo. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanda lapho kuJohn 15 uverse 10 no 11. Ngifunda nje la. Uthi la u-experience uthando lukaJesu. Yes, Lord. Uthando experience ngokuhlala kuye nge-obedience. Yes, Lord. Yes, Lord. Obedience angeke uzukuze lo. Hallelujah. Angithandi, ye mina ye mina ye. Obedience ayikho. Yes. Jesus. Hallelujah. Uthi John chapter 15 verse 10 to 11. If you keep my commandments and obey my teaching, you will remain in my love, Hey. just as I kept my Father's commandments. Yes, Lord. Hallelujah. And remain in his love. Hallelujah. 11. I have told you this to make you as completely happy as I am. Oh my God. My God. Happiness itholakala nge-obedience. My God. Usuyazi ukuthi yini impilo yakho inomunyu. All right. Uyazi ukuthi yini uhlezi ungajabulanga. All right. Lack of obedience. Hallelujah. Isifundo lesi uNkulunkulu anginikeze sona. Hallelujah. Hallelujah. Siyaqhubeka. The Bible says obedience is an act of love and we should show our love for Jesus by obeying him in all things. My God. Obeying him in all things. Methe muhle, uyazi ngikhumbula ngelinye ilanga. Yazi ngoba lokungalaleli kuyinkinga kubazalwane. All right. Kuzwakala. Elithi iBhayibheli lalelani ama-leaders wenu ngoba iwona ayoba accountable ngey'mpilo zenu. Khumbula ngomunye unyaka la ekhaya i-Goliaths alifakwa. Jesus. Yeah. Mina ngalifaka-ke. Ngangise-university ngaleso sikhathi. Mengiyifaka kanti ngizothi ngiyabuya sasidiliva omunye umfana nje ebekubanjwe imoya. Hallelujah. Amen. Kukhona nomunye umfowethu wayeqeda kulifaka. All right. Ekufakeni kwami ngezwa ukuthi kukhona into eyenzakalile. Yazi sometimes siyayifaka ey'meni engamele ngabe siyifaka kuzo thina. Hallelujah. Ngenxa Njalo. ya lack of obedience. Elithi iBhayibheli lalelani ama-leaders wenu. Spiritual parents. Amen. Umama meme la ngimthatha serious because into ey'ningi azishoyo ziyenzeka. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngathi sengifakile-ke. Eyi, siyadiliva yabihleka lekhaya. Ediliva. Ithi ya, ngiyakwazi wena. Ikhomba omunye umfo. Jesus. Awu ndoda, uyamazi. Jesus. Ngiyakwazi wena umphathini, siyaphila. Jesus. Jesus. Ilento le. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngayisola because imoya beyikude nami ngayisondeza eduze. Jesus. Ngidingeka ngihambe intaba njalo, khulekela, ngangikhulekelwa njalo. Jesus. Kususwa le moya engilandelayo. Yini? I-lack of obedience. My God. Hallelujah. Amen. Obedience, bazalwane, ijulile. Yeah. Amen. Hallelujah. Naku-ke la siyafunda, bazalwane, ne? My God. Siya kuma-principles okudevelop i-obedience. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Principle for developing an obedient heart. My God. Bhala amathathu. Making an obedient a priority. I-obedience, ukulalela, makube nje into yokuqala kuwena. UNkulunkulu bethi pay, bethi jump, uthi hawu, hayi. My God. Ebese uyajamba. Hallelujah. Amen. I-principle yokuqala, developing mindset of God is here. UNkulunkulu la ngaso sonke isikhathi. Uma uthi ufuna ukwenza u-wrong, no, uNkulunkulu uyakubona. Ufuna ukwenza uNkulunkulu uyakubona. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, uyazi ngiyakuzwa. Yeah. Ukulalela okuyiqiniso, obeying what is true, lokutshelwa kona okuyiqiniso ikona ukuzokusiza. Yiyo ke isithathu le, obeying what you know is true, enye yama principles lawo. My God. Hallelujah. Amen. Ngaleyo ndlela isitha ngeke sibe nendawo empilweni yakho. My God. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Asithole ukuthi obedience ilethani kumuntu. Okay. Obedience to God brings blessings, favor with God and man. Oh, Jesus. Ibusiso. Mawubuka impilo kaJobe, uJobe waye perfect phambi kobuso kaNkulunkulu. My God. Hallelujah. Namanje angisitholi nje isici sikaJobe ngendlela apha nje kangayo. Kodwa ke uSathane wahamba wayocela, wathi, That's good. "Ngifuna ukuba ngifuna ukubona ukuthi ngempela uthembekile ngempela yini." Yes, Lord. Uyamlalela ngempela yini? Haleluya. Amen. Kwenzeka ukwenzeka uJobe, kodwa wahlala esefelwe yiyo yonke into. Hallelujah. Walahlekelwa yiyo yonke into. Hey. Wathi uNkulunkulu, Yes, Lord. Wathi uNkulunkulu mesembusisa, busisa sekuphinde phindekile. Hallelujah. Ngalokho. Amen. Haleluya. Amen. I-favor kaNkulunkulu kanye neyomuntu. Our God. Obedience lethi favor. Hallelujah. Fika ngqongqoza kulomnyango, ngizovulelwa. Hallelujah. Lapho ngaphakathi leyo mnyango loyo noma kuleyo ndlu loyo uzongilalela kwenza lokho engikufunayo. Yes, Lord. Obedience lethi favor kaNkulunkulu. Hallelujah. Yes, Lord. I-healing. Then sazomtesta ke ngayo. Amen. Because 20 2020 2015 ngangenze first year yami yazi ngalimala, ngangazi ukuthi uNkulunkulu bengihamba ngemkwatela ukuthi kanjani. Kanjani ngifika ngayenza ngisho nane student guide, sengivele semele ngibuye ekhaya ngenxa yokulimala. Yazi uNkulunkulu siyile iminyaka le ngifuna ngitshele, kodwa azange ngitshele ngoba bengakakhuli ngokwanele. All right. Thena sengikhulile ngokwanele, wayesengitshela ukuthi hayi, ngakulimaza ngenxa ye-character yakho, indlela oyiyo wena. My God. Hey. Bekumele ngikulimaze ukuze ngikwazi ukubaba. Hey, Moya Ngcwele. Wangitshela wathi.